Skhanda. Ngishap. Kakhulu nampana kithi. Alright. MT ubani MT mfethu? MT aka Skhanda man, group yami Skhanda Nation ya bayayazi ke nje. Okay. Yeah. Na ushale rap ebizwa ngeSkhanda. Yeah, Skhanda ukuthi nami vele iqalwe yimi. Iqala wena phela. Yebo bayazi. Usho nje? Yeah, khona abanye sibangisana nabo nje bayiqalile kodwa hayi. Siyazi ukuthi vele. Ungahle wena msunguli weSkhanda. Yebo. Mana ko aka njoba bebeka izifi iqale uyibona. Kuhamba kanjani lapha? Hayi ithe siqale impela sinabo ofakazi bona bangasho kanjalo kodwa hayi ofakazi sinabo besile ko full tip le kudala sikhuluma ngeSkhanda. Okay empeleni not to aka. All right. Yebo. All right mfethu. All right. I rap uqale nini? 2007 mangiqeda imatric ya. 2007. Yeah. Okay mfana ngithi edladleni la ukhulele khona vele. Beckville KZN. Ya elangikhule khona. Manje la eJozi bekwayini? La eJozi bengize ngokufunda ngafunda nje college yabo. Then ngaphusha no music wami. All right. Ukwazile ukuphothula kodwa college noma ushiye phakathi? Shiye phakathi. Njengamanje wenzani ngaphandle komculo khona okunye kwenza iceleni? Ngiyahasila nje kwamanje ngisaphusha no music esayidini nginama album ayeza nje senginafoma manje ngipheke studio. Ngiyabona. Kodwa ke lawa amanye njengamanje nje upheka nje studio ingoma ziwu4 manje. Ama album ay4. All right. So siyethemba sithola ingoma zakho la emsakazweni angithi. Na kanjani? Ziyasha mfethu. Beckville ngiyasibalalele njengamanje sekwendaweni lapha komazizini komoyeni emangwaneni. Kuphe kwesakho lapha eBeckville? Emazizini. Emazizini. Uyakwazi ukuhlaba ingoma lehlathwa lapha eBeckville? Ngiyashaya. Ngishaya. Abantu baseBeckville basina ingoma ongakazi uyibone manje ngibahlonipha kabi. Alright mfethu senze kanje sigaya ibeat yakho ke la sithi ngabe ke iSkhanda sakho sihamba kanjani? Hola lova. Skhanda man. Cha. Last man stand. Cha. Man, shot, Nozumo irapper le pilot ngishaye airline. Fika uzinyobulala uMoses ngibafake K9. Phanja kakhulu bazothi baby Jack mahlala mara ngiphanje my king. Nangiyena ubaby Jack wahlala. Call me son of man cause I talk to the father. Ngibhema isihlahla esine photosynthesis. Inqondo ihlasa. Ngikhaba njenge kick off. uChristopher Nyamganda dangerous ukudlula eball. Isifo samanyasa. Rapper in within jaws. Umsindo bayakhala fihli enga in within cause. Isimo siyakhathaza. Amdopha no Rick Ross. Lyrical magadla vulindlela sifake ithol. Irapper likamasipala. Umsizi ungaphuthelwa. Isikhokhe singasikelwa saying Jesus never come. Akuyona indophe engavukelwa. Izombi hlephuka intamo. Kusabalala umqondo ngene emakethe ngiphenduka imbazo. Ngihlukanisa isigodo. Namadisciple underground shintsha principle. Zama ukungithinta uhallo man I'm invisible. Ufuna ukubona izulu genius. Ngisuka sibethe. Flow ejump river serious. Ngiphuma phesheya. Namadisciple underground shintsha principle. Zama ukungithinta uhallo man I'm invisible. Ufuna ukubona izulu genius. Ngisuka sibethe. Flow ejump river serious. Ngiphuma phesheya. Lethi imali sikhipha umnikelo welikashumi. Ephepha umnyameni hip hop selima 2. Funa ukublowa manje ngazilama uprofitable. Awufiki kulevel yami ulingana neprofitable. Esivayesele empunzini bafethu sengiyafoka mangishaya amajokes emkhumbini. Ngingibiza uTrevor Noah. Ikhanda liphenduka iphokopoko kunzima ukuvuka bathi impilo ifana neskoroporo kunzima ukuduka. Sebenza kanzima kule hip hop asithola imfanelo. Futhi amashareholder kule business ngifuna isabelo. Bathi indlela inameva nasi isihlabaniso omhlabeni. Ne-rap go together njengomthakathi nomthanyelo. Track njenge-veg you need to keep it cool and fresh. Drop ama-16 umntwana ophethe student S. Lapha ama-popcorn kusazoshuba nithule nibheke lezi actor ngathi blind yabo mampintshe Newland West. Skhanda forever. Hayi baba kuyafika. Okay right mana ke lengoma leyo ishaya njengamanje ikuyiphi album yakho esazophuma noma isiphumile kakade? Ngibhale njenge freestyle on the last album Skhanda forever akaphumi. Manje bengisaphusha iSkhanda 2 yabona. Ngizama ukuya ngama level iSkhanda 2. All right. Le so matasa na studio njengamanje iSkhanda bani yona? Skhanda forever. Skhanda 4. Skhanda 4. Okay, izophuma nini yona?
I think ngizoyikhipha later this year possible yabo. Okay, so vele abantu bangayilindela izobishisa kakhulu. Yeah. Zingaki ingoma esingayilindela khona? Ngikhipha 20 mina wonke ama album. 20? Ngivila ngikhipha 20. All right. I know mfana kuyacaca ukuthi uyabhala ngempela. Yeah. Okay, yabona lapha ke khona la usibonisa ufuza lapha ku Twitter uthi nje ke ngiyamvuma ke lo uMT Skhanda ke saqala uyena ngake ngamuzwa esho kusithanda nzuza khona la Ukhozi FM usukwafika la Ukhozi? Yebo ngeke ngafika. Kule yasebusuku. Usefa kiva ebusuku. All right, ngiyakhumbula ngalezo khathi sekuyinamba manje. Isekhona ikayindawo. Ishala lapha ngintokazi uZanda Mthembu. Khona mafuthi la afuka wathwala uthi nje ke uphethe mina ke tjatha okay uMT all right kathi ke lapha ke uMakishkish naye ke nje ke uthi hayi no impela kuyayizwa efela ngayo le lapha kusimangezwa sematshalini uthi uvulela Ukhozi FM phezulu abaphila abanenhlwathi lapha ke emdletsheni #HipHopThursday. Brazo siyabonga kakhulu bala ngithi ku Twitter Facebook yatholakala mhlawumbe. Yebo @mtekza ku Twitter MT Venacular MC on Facebook. MT Venacular ku Facebook. Okay mfana ngithi sibonga kakhulu mntaka baba ne. Danke. Sharp sifisela kuhle kodwa esiKhozi FM sibheka amehla bomvu ke album yakho baba. Yebo baba. Hey tada. Okay samsela lapha